angqongqoza amaphoyisa nangu part 10 angqongqoza amaphoyisa kanti umdletshe afika nje amaphoyisa umdletshe usanda kuphuma so uMandlovu ngesikhathi bewasha imoto benza zonke lezi zinto sebethi bayazama ukuprepare breakfast umdletshe uthenge kakwazi yena ukuthi ahlala linde breakfast ngoba sekulate uyacela ukuthi and then uzodla esebuya nangempela amaphoyisa amise ngeminute umdletshe nangempela amaphoyisa asuke emva kwalokho angqongqoze eminyango ukuthi vula ithina sizokhuluma nawe awangenise uMandlovu amaphoyisa urelaxile she's very calm umuntu othukile ubongeka abesetshela ubongeka ukuthi akahamba ayohlala ekamereni nangempela hlala uMandlovu namaphoyisa amaphoyisa akayamtshela ukuthi sawubona wemama ubusuzwile ukuthi kunomuntu oshonile esibhedlela athi kunomuntu oshonile esibhedlela ashokekise ke uMandlovu ngoba phela ushokekile ukuthi ubani lo athi umngani wakho lo uzinhle nikena xabana naye sizwile ukuthi enene wena umuntu oxabana naye kakhulu naze nalo sibhedlela so ngokwecala wena isizokwenza investigation ngokwecala wena i-prime suspect athi ayibo ubulawe yini angazi ukuthi ngikhuluma ngani mina bamchazele bathi enene ushayiswe imoto and into ushayiswe imoto so bafuna ukwazi ukuthi kwenzekalane uyena yini obemshayisile ubekuphi izolo abese yasho ukuthi mina bengilele endlini nendoda yami athi so indoda yakho nezingane zakho zofakaza ukuthi ubula so kutholakala ukuthi uMandlovu unayi alibi because ubelele kanye nomdletshe ubusuku bonke nangempela hayi bese kusuka emva kwalokho bese amaphoyisa ayahamba aya esibhedlela makaya esibhedlela ayofuna ifootage yeparking ukuthi abone ukuthi ushayiswe ubani uLukhuzana uzindle afike esibhedlela kuthiwe amakhamera wasebenzi bekune load shedding ngayizolo bekune load shedding ngaleyo ndlela ngeke babone ukuthi ingane iyona eshayisa uma wayo ngeke babone ngisho imoto eshayisile umama ngoba bowungekho ugesi esibhedlela especially eminyango ngaphakathi bebesebenzisa ama generator ayina ngempela amaphoyisa athola ukuthi akamazi ukuthi umuntu ubani oshayise uzinhle abuye azoqhubeka azokwenza investigation abuye aze kuMandlovu azothi sicela imoto yakho sifuna ukuhamba siyotest imoto yakho nangempela bafike sebephethe iwarrant yokuthi bazosesha la ekhaya nangempela bafike baseshe bathola ukuthi okay ayikho into abayibonayo etheni la ekhaya baqede lapho bathatha imoto kaMandlovu because imoto kaMandlovu ibihlele egarage bayoyibheka ukuthi ngaphansi inazo yini icubo o igazi elithile elikhombisa ukuthi uyena oshayise uzindle bayathola ukuthi emotweni kaMandlovu akukho lutho ngala ingane iyagowa isiyasaba athe yaphuma amaphoyisa ehamba nemoto kaMandlovu uMandlovu wasala wakhuluma nengane ayitshela ukuthi mntanami okwenzile kube yiphutha angifuni ungasho unegazi ezandleni zakho manje kodwa ngiyakuthethelela mntanami ngoba ngiyaunderstand ukuthi why wenzile akumele ke utshela ubaba wakho lento imfihlo le mina nawe esizoshona kanye nayo kuzomela sifihle lemfihlo ngizokuvikela ngayo yonke indlela mntanami kuzomela uphindele futhi erehab uhambe uyohlala khona uclearishe ingqondo up until uzube ngcono ekhanda nangempela uMandlovu ngoba uyasaba ukuthi la ekhaya indlela ingane yakhe depressed ngayo izobonwa wonke umuntu ukuthi enene kade ikhonto eyenzile ayithathe ayiadmit rehab ayobatshela ukuthi enene usephinde waqala phansi wadla ama drugs and knowing very well ukuthi akasawadla ama drugs uzama ukumprotect ukuthi abe away nangempela rehab bamthatha umntwana bangamquestion ahlale khona aqhubeke ubongeka angenzi lutho olungcolile azama ukuthi aphile azama ukubona itherapy akakwazi ukuyitshela ukuthi ubulala uma wayo uzama ukudila nezinkinga zakhe uyaqhubeka ngala uMandlovu uzama ukuthi avikele ingane yakhe kuze ligcine icala lokubulawa kukazinhle kugcine kungathulakalanga ukuthi ubani because amaphoyisa awazange azayisesha imoto kaMdletshe and vele ubongekile kanye noMandlovu bathatha imoto bahamba bayoyiwasha so but because uMdletshe was not a suspect
kwakuMandlovu suspect and kwagcina kuconclude ukuthi okay kusho ukuthi kukhona umuntu esibhedlela oshayise uzinhle and nje bemshayisile nje ukuthi umuntu omshayise ngephutha ku parking lot waseyam hit and run kubasebenzi iconclude ukuthi makucheckwa esibhedlela icala ongoing case kuyacheck ukuthi and then khona inesibhedlela onesi abamshayisile kutholakala ukuthi akukho unesi onegazi so ngigcineke kuyicase egcina ingasolvekanga ke waze wagcina sekushaya isikhathi la kuyongcwatshwa khona uzinhle ubongeka angayi vela akakwazi ukubuka Zinhle ubongeka angayi emgcwabeni kama wakhe noMandlovu agcine angayi emgcwabeni kuphele kanjalo nje kuze kugcine kuphelile ngokuthi uZinhle ushonile ashone kanjalo ubulawa ingane yakhe sesiyaqhubeka ke siqhubeka manje ngokuthi endlini kaMdletshe akusekho ukuthula kaMdletshe nje sekuyikhaya nje elineyinkinga eziningi bayazama bona ukufihla kodwa sekuyikhaya elineyinkinga eziningi umuntu owahamba wayemgcwabeni wokuboka bongeka uMdletshe and uMdletshe wecabanga ukuthi enene abazi la ekhaya ukuthi uhambile emgcwabeni kanti kuyaziwa la ekhaya ukuthi uhambile emgcwabeni but bamyeka ngamabomu ngoba babebalekela ukuthi enene angaza suspect ukuthi ibona ababulala uLontombazane uMdletshe uthe uyabuya usayobona abangani bakhe kanti uyahamba uyemgcwabeni kubo kaZinhle uyoncwaba uZinhle uyabuya ke uMdletshe ekhaya uMandlovu pretend engathi akabonanga ukuthi indoda yakhe iphuma emgcwabeni uMandlovu ziyamudla lezi zinto ezenziwa uMdletshe zonke ziyamudla kancane ngoba uyarealize manje ukuthi uMdletshe kahle seloku eyindoda engathembekalanga uyindoda nje esikhotheni kuze kugcine la uMandlovu uyaplotha manje useplotha uyiplotha yedwa indlela yokuthi akudlule indoda yakhe ngoba uyayibona indoda yakhe ukuthi iproblem and uyabona ukuthi zonke lezi inkinga ezikhona la ekhaya zilethwa uMdletshe uyaplotha okay aplothe uMandlovu uyayiplothela yedwa kodwa usacabanga ukuthi uzokwenza kanjani bese kusuke lapho indodana endala le eyinomngane owayefana noMdletshe kwathola ngathi indodana kaMdletshe yona isebenza esikoleni uBhekani usebenza kuphi esikoleni so usewuthisha so ugraduateile euniversity waphumelela waphasa waze wagcina umfana ewuthisha uyafundisa esikoleni ekuthiwa iseMakhumbuza ufundisa high school jabuliwe ke ekhaya ngalesikhathi kusedlulile ukushona kaBongeka so wonke umuntu ujabulile abese uBhekane athola nentombazane ewuthisha khona lapha esikoleni abese yaqeda lapho bathanda nalentombazane bazwane leyo ntombazane leyo kuze kushaya isikhathi la izomitha khona ubani uMandlovu uMandlovu imithe noMdletshe kujatshulwe ekhaya ukuthi umfana wabo unontombi and ayithandayo nasekhaya bayayithanda ngoba intombazane nje eqotho eziphethe kahle nje right usisi lo ushaye ke umakoti kaBhekani is a shy person umuntu nje othulelayo nje okothula kakhulu amzame uMandlovu ukuthi amenze ukuthi umntwana abe comfortable makazovakasha amenze ukuthi abe comfortable but umntwana nje umuntu oshaye uba comfortable kahle mahleli nendoda yakhe hayi nangempela kuze kugcine kudlula isikhathi bahambe bayolobola kubo kaNtombazane bahambe bayolobola kulotsholwe kube kuhle kulotsholwe aze agcine eseshada ifirstborn yabo uBhekani azagcine eseshada uBhekani ashade umshado omuhle owawuyindumezulu kwakubuka bonke omakhelwane ngishothisha na wonke umuntu kube ukuthi ke inkinga kaMdletshe seziyaphela ngoba uBhekani ulethe injabulo ayi bagcace bashade mabashade umshado uyindumezulu kube into ekhulunywa ngawo endaweni up until umakoti eze ekhaya khona la kaMdletshe uzokotizela ukuthi kuzothi mase bethola imali bathenga umuzi wabo kodwa bazoqala bahlale khona la ekhaya awuzozwa yini uyeza upart 11